Imjondolo yaseCathocrest ibala neminye ekhula ngesivinini eThekwini. Iningi labantu abahlala khona lisuka endaweni esemakhaya elifika lapha lizofuna amathuba omsebenzi. Imigwaqo yakhona igcwele izindunduma zemfucuza okwenza iDamkoko zigcwale ngokweqile zigcine seyiqhuma. Imfucuza kumele ilande endaweni ongenani kanye ngesonto. Izakhamuzi zithi usonkontileka olanda imfucuza uyazeqisa insuku zokuza lapha. Ukwanda kwemjondolo kuthikameza namapayipi athutha indle nozixhumela ngongemthetho ugesi namanzi nakho kuyinselelo. Abantu abaningi esihlala nabo la uma ungasuka nje manje uye eclinic lapha eNzansi eCathomane clinic uzofica abantu abaningi uthola ukuthi basuka eCathocrest especially eWard 101 ozothola ukuthi banezifo zofuba banezifo eziningi ezinye zazo esekuukuthi ziyamahlala khona. Izakhamuzi zithi ukudlulisa ikhalo emkhandlwini weTheku kufana nokuthela amanzi emhlane wedata. Zithi inkohlakalo idla lubi kulomkhandlu ithikameza nokulethwa kwengqalasizinda kubantu. Lana zonke insuku nje siqhuma iDamkoko bethi yabika akusizwa kolutho. Umuntu osakuzathatha obangcono kwakuthiwa usosibo bamthatha ukuthiwa manje usesebenzeleke ophaintawo. Kade ngena phakathi ke khiphe ngisho mhlambe kungena amatshe mhlambe ngenela okhiphe phakathi. Umkhandlu weTheku unemjondolo engaphezulu kwama500. Umkhandlu uthi ukulethwa kwengqalasizinda kulezi ndawo kuphazanyiswa ukugcwala kwabantu. Kuleya ndawo isibalo sabantu sikhula imihla namalanga okwenza ukuthi ngaso sonke isikhathi izinga lokukhiqiza udoti lande kakhulu. Kodwa ke umasipala senza konke okusemandleni uqinisekisa ukuthi ke siyahlangabezana nemiphakathi mayelana nalolu daba. Umkhandlu uthi insolo zenkohlakalo ephakanyiswa izakhamuzi kumele zibikwe emahhovisi afanele omkhandlu. Bongane Gema indaba ze SABC eThekwini.